izinto engizele entabeni kulonyaka ukuzobhidliza ingqaba ezimemezela ukufa okufika isikhathi singakafiki. Abantu abangenamsebenzi abafi, abantu abangenasizo lalutho abafi. Lobuye university ekumele azoqala emsebenzini uyafa, lo i-breadwinner uyafa. This is nonsense, and this nonsense must stop, and it must stop now. Ufundisa ingane 4 years, isebenze 3 months ife. Idimoni elithatha baba isikhathi singakafiki. Idimoni elibulala omakoti isikhathi singakafiki. Namhlanje siyala ukungcwaba abantwana bethu, namhlanje siyala ukungcwaba abantu esibheke kubo. Usathane sitha ufundisa ingane ngemali yokudayisa, isebenza izinyanga eziphili emangcwabeni. Usathane uyazi ukuthi makuzophakanyiswa ifamily akufuneki abantu abawu-20, kufuneka umuntu oyedwa. Lona nenimthembile yilo usathane amthathayo. Memeza uthi ngiyala, kusuke uyingcenga iyashisa lento uthi ngiyala. Ngoba njengoba ngikhuluma nawe ingane yakhe iyangena iyaphuma ebhedlela, kuphuma nodokotela owafundiswa. Siyamlanda ngegama likaJesu, siyamlanda ngegama likaJesu, siyamlanda ngegama likaJesu. Idimoni le-premature death namhlanje siyalinyathela. Idimoni lokufa isikhathi singakafiki namhlanje siyalinyathela ngegama likaJesu. Siyokusikota amavesi angekho la. Shona udokotela ona 32 years. Sithi hayi ulifezile ibanga lakhe. Liphi ibanga lakhe? Ufeze liphi ibanga lakhe? Umuntu engazange akhele ngisho uMamakhindlu. Ufeze liphi ibanga lakhe? Engakabuyisi nemali afundiswa ngayo. Namhlanje ekseni ngithumela izwe eThekwini esikoleni la umntwana wakhe khona. Ngithumela izwe Cape Town la umntwana wakhe efunda khona. Ngithandaza uthandaza snacks. Ngithi baba abantwana bethu benze babe iziwula ey'ntweni ey'zobabulala, ubenze bahlakaniphe ey'ntweni ey'zobaphumelelisa. Namhlanje siyabathiya benze basale ey'ntweni ukuze baqhubeke kulokhu esibathumele khona. Uthumela ingane ukuthi iyofunda iyokhulelwa le. Siyababiyela mandakhala bashakathala bahari, siyabafihla ngenxa yethu baba. Yenzela igama lakho, yenzela igama lakho. Ingane yakhe yehla yenyuka ney'trakta zaseThekwini. Buya Mduduzi, buya Nomathemba. Ngivusa unembeza phakathi kwengane yakho. Kwangathi uNkulunkulu angenza imesaba uJehova wakho. Noma ngabe uyi-single parent, ingane yakho ke ithwala ubuhlungu bakho bokuthi umama uyapatanisa. Angimane ngiyiqine ngenxa kamama. Namhlanje ngithumela izwi ukuba lisibambele abantwana bethu bangabulawa yizifo, kanti ithemba lethu likubo. Idimoni bazalwane, idimoni. Mntwana uyabuya esikoleni sebenza izinyanga eziwu6, so uyagula udokotela, uyonda, uyaphela, uyashona ngoba usathane wena uhlezi la uyagadla kubantwana bakho. Animazi
yini usathane bazalwane? Usathane nangabe wena wamhlula ulingisa abantu basemamovini. Angazi noma movie niyawazi noma nisindisiwe. Emamovini masebebonile ukuthi uVan Damme abakhona ukumbamba, bayamyeka uVan Damme bayobamba abantwana bakhe, bese sebekhombisa ibhamu kubantwana bakhe, bese kuthiwa Van Damme surrender, ngoba bayazi ukuthi njengoba sihlulwa uye inhliziyo yakhe ayikho kuye, inhliziyo yakhe isebantwaneni bakhe. Yingakho nabathakatha abakuthakathayo sebakuyeka wena, ngoba yakubona kunini baqhabakaluse umakoda uloyeki namanje bathakatha izingane zakho manje. Shintsha-ke manje, thatha ne-bulletproof ebigqokwe uwe uyikhumule uyigqokise abantwana bakho, ngoba inqibisholo yesitha ayisezi kuwe, seyiya kubantwana bakho, ngoba abantu bayazi ukuthi masilimaza abantwana bakhe silimaze yena. Memeza wothi hayi, not in my house. Kakhulu, not in my house, not in my family.